Yabazi umzimba ungiphuma kubona nami angathi ngibuye kanjani kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba nayo ubabutheli ngila ngikhona namhlanje nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami sure because ngiphilile impilo emnandi impilo enhle ngaba nako konke kuhamba konke abantu baqala baqhela eduze kwami kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe uzobuya futhi kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong ibapha ba right ibapha ba wrong ungazonda umuntu ungafisela umunye umuntu intembi but uqaphe njengonwabe eqona Zamani ihamba kanjani impilo mfo ngingakusho nje Mr Magic ukuthi it's not over until God said it's over yeah ngiyabonga ngalawo mazi impilo ibuyile impilo ngiyaphila ngibonga uNkulunkulu ngibonga labantu abangisupportile abangithandazela abenza konke faka isudu looking nice yeah kutsho khona ukuthi impilo ikhona impela manje ekseni uma uthandaza yiziphi izinto oyicela uNkulunkulu uma uvuka ekseni ngiyangithandazela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi angigcine ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngifundisa abanye abafowethu abayitshela ukuthi banenkinga ngidlula mina inkinga enkulu ukudlula yonke into ngifuna ukuba isibonelo ngithi uNkulunkulu ngicela ungigcine ukuthi umuntu ogive up empilweni athi kodwa nango Elvova sekushayekile intweni eziningi nango uyaphila ngizobuyisa ithemba kuma artist ngizobuyisa ithemba ku entertainment ukuthi yes kungenzeka ukuthi akusekho okwenzakalayo empilweni yakho but uNkulunkulu mayengakavumi wena kumele uvume nje impilo ukuthi njengamanje I'm down and out but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Ngihlala nawe Elvovo ku Magic Tour. Ufake iskipa se team, okay? Ufake nenye iblue wenye. So umongene stage ucula be duty and no shares nabayi bethi cula Elvovo. Khona ubhuti oweshaya istage. Athi hey Phuma and as I'm ngosuthi mawufika eUniversity of Zululand abantu baba crazy yes na record mawubheke emumva uthini ngoNkulunkulu ekutheni khona babekakholela kuwena but uNkulunkulu wenza ube khona ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangazi ukuthi ngiyakwazi ukucula but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula I used to do ama gimmicks nje sure yabo but ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo kwenzakalani because into I remember uma wami first show yami eseNewcastle abashana bami bengibona eposteni bethi gogo nangu malume athi hayi ukwenzani emaposteni kodwa ngangakabatshela ukuthi ngiyacula ngahamba ngifunda athi wenzani emaposteni lo thiwa athi hayi kodwa ingane yami le ngiyayibona kodwa ubalo Elvovo Dirang ushaya igama liqhamuka igama Elvovo Dirang uElvovo kuqhamuka kuLV the rap singer the one from that passed away LV yeah sure I am LV so mangifika la eDUT they called me Elvovo sure and then sihamba studio noZix uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirang ngithi chaza ukuthini uthi nama ngazi chaza ukuthini ngezwe nje sekuthi angithi Dirang so ila qhamuka kanjalo first time usesibhedlela ungena Pastor Vusi Dube yes nami safeza kubona I remember esibhedlela usesibhedlela wawucabanga ukuthi uzoburepa Elvovo uzobuya usengena esibhedlela hayi ngangasacabanga because ngingena kwami esibhedlela the time ngifika ngangiqala ukuphaphama ngaleso sikhathi if I remember yeah ngibuza ukuthi ngifunani la because I didn't know what happened really sure so but uNkulunkulu emuhle njalo wangigcina I remember ukuthi ngiphuma esibhedlela ngaphuma ngihamba ngewheelchair ngingakwazi ngisho ukuhamba ngingakwazi ukwenza lutho sure but uNkulunkulu lokho engilondolozile lokho enginikile amandla and nami nemthandazo nawo lokho ungicheka plus sure khamba kanjani lapho khathini wayibothe kanjani yazi umuntu uyagula umuntu uyibonile ukuthi utheke kanjani ngangizwa kwena ngithi hey yabo zamani ewuthekile ke manje uqala uzikala uyigweza okumnandi ngawe
ukuthi esimeni okusona Yeah. uyitshelile ukuthi I'm going to make it in life. Yes. Kunensizwa kunobaba umdlokombane isilo silele phansi. uDumsana. uTeddy. uNyathi. The foundation. uNyathi uthini kuwena? Ayisondele kuwena ufuna ukubona nje ngoba wasondela kumina bengasondela mina kimi. Wasondela kimi uNyathi. Kuwe uthi uNyathi wasondela kimi. Abantu abaningi abathanda ukukhuluma umuntu sikhuluma sehambile umuntu emhlabeni. Yeah. iBrazo belijwayele ukungibiza kuma event ngisho ngigula nginje. Nami ngifike ngiyosebenza nalo. But la ngicela lathi ngicela nginyuke ngize eJohannesburg ngifuna ukukhuluma nami. Lathi ngifuna ukwenzela i-event enkulu. Sure. yakho nje ukuthi ujabule ukuthi uNkulunkulu ukugcinile because ngiyakuthanda mfana wami. And I just want to see you win again because I know the potential that you have. Come on. So I'm grateful ukuba nomuntu onjengayo ubaba Nyathi ohleze khona esayidini lami ongisupportayo. Njengoba ungibona nje neskin sami ngiglowa ngisho. Ushama amafashini. Ushama amafashini. Yabona nevoice uyayizwa ukuthi isiqala ukubuya le voice yami. Uqala ngangu but ngiyabonga kakhulu ukuba Nyathi. And baningi abantu abasizile abanye akuthi akuyona ke indoda ethanda ukupraise ona yonke into but I'm grateful to have ubaba Nyathi eceleni kwami abe imentor yami angisupport ngayo yonke indlela ngibe muhle ngibe nje mfo abantu abakhohliwe ngilojala ingoma yakho kaSifiso Ncwane ethi kulungile kunabantu bethu bohamba nabo emotweni niphuza fasi ngisho lokho niphuza ngimdala kuna fana ngisho yebo Grootman niphuza nijiva nibhenga bakushiya yeah that's a sad part when you are down and out I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. There are no friends in music. We are in entertainment. Let me say in entertainment. We are just colleagues here. Sure. Yabo ngikurealize lokho when abantu engisebenze nabo isikhathi eside. I think 2 or 3 abantu abake bafika bezongibona ekhaya. Sure. Engangihlala nabo ngifeatureisha kwezinye izinto zabo sisebenzisana but ngiunderstand ukuthi abangazi deep bangazela la ku music ngokuthi masuke sihlele kuBrian Nyama kumnandi khona indaba yomnandi. So sengishela ukuthi nalabo abancane abakuthina abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues we are And welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma ke nge-celebrity lethu ke bakithi uElvovo Derango igama lakhe ke la ngempela uThokozani kaNdlovu unguzalwa eNewcastle simazi ke kumculo ke weKwaito besiphinde simbone ke futhi as an actor la kumabona kude ke wethu iminyaka yakhe ke u45. He was born on September 1980. Well guys, he was invited by Mr. Magic kwiGagasi FM just to share nje ngejourney yakhe ukuthi ke empilweni ke kuhambe kanjani or kuhamba kanjani after ke ugula kwakhe. Ngizokhumbula guys ukuthi ke uElvovo washawa istroke, so it was difficult for him ukuthi ke angaqhubeka nomsebenzi abewenza, but ke bebeinvite khona kunjalo, but nje washawa istroke akakhona ukuhamba kahle, isandla sakhe sa affectekile kakhulu. But ke kuleya interview ukuvezile ukuthi ke abantu kade phila nabo ade groove nabo ecula nabo imost yakhe yabo ke bamshiya wese realize ukuthi kahle kahle abantu mangabe nisemculweni kusuke ngasibona abangani bakho kodwa kusuka ama colleagues nje. So into eswenihlanganisile umculo mangabe ungasaculi they don't come to you, they don't visit you abanye, but ke abanye ke bavela ukuthi ke bamsupporta. Wabonga ke futhi ukuthi ke obaba uVusidube bebemsupporta, umfundisi uDube noLinda Sibiya bebemvakashela, nomunye ambalile kathe uMr Nyathi. So wababonga nje kakhulu, wathi uyacabanga ukuthi ke uNkulunkulu bemnika ke ithuba lesibili yokuthi akwazi ukuqwashisa abantu abasha ngempilo ke akade iphila mangabe sebona manje isimo ngendlela ke esingakhona. But ke guys, we just wish him a speed recovery ukuthi ke abe right, impilo ibe right kuye. So yeah guys, just watch this video and do comment below ukuthi ke umfisela ini ke
Mr. Thokozani ke Ndlovu Elvovo Derango. That brings us to the end of this video. Do comment below and share your opinion. Bye.